Nina benkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva enhla nasezansi ey'fundazweni zethu zonke. Nina bendlondle nophapha ekhanda. Siyabingelela igama lami-ke uKing Sixaka Mwakaluqa. Kanti le i-Black Life TV igama lohlelo-ke esikulo njengamanje izimpande zama-Afrika. Sikhuluma ngokuthwala kwabantu ney'nkinga ngabahlangabezana nazo ekuthwaleni kwabo. Sizozwa nje ukuthi mabehlubudlu bekhasini kuhamba kufikephi. Uyazi-ke qhubeka wona subscribe ulike ucomment siyakuthanda kakhulu lokho. Niqhubeke ngandla kwethu noma nibuka amavidiyo noma ubuke wonke aphelele uzothola ujuice wendaba yonke unjengobunjalo. Singena odabeni lethu namhlanje sizwe ukuthi isihambeli sethu sosuku sithini, sizokhuluma ngani osukwini lanamhlanje. Sibingelela ma. Yebo sawubona mntanami. Ninjani kodwa? Siyaphila singeza kuwe. Hayi sikhona nathi. Siyazi ukuthi la ekhaya ke sinevakashe esuke size ngeyinkinga. Nawe ukhona inkinga ozenga. Ithini inkinga? Ayi kakhulu mntanami. Ngithanda nje ukuthi ungisize uma ngabe ukhona usizo ngangisiza ngalo. Ngiphume kule nkinga yami yokuthwala. Ngangena enkingeni yokuthwala ngagana umuntu wayethwele ngokuthi ngoba ngangibone isimo akusona ephakeme ngayo enezinto ngayo. Ngayihalela ngoba ngangakaze ngifike kuleyo mpilo. Awusiqale nje story sakho nihlangana mntanami. umuntu nazana kanjani ukufika nini selase kunenkinga khona? Ngokuthi phela ke sikhulele emalokishini uke uhambe uye edrobheni uyintombazane yakwenu uqalaze kuyisikhathi sa December ngahlangana nensizwa thizeni eBeach insihamba nabangani bami insizwa thizeni ayisheleke sixoxe kube kuhle hayi insizwa thizeni siqoke usuku lokuthi sihlangane sivakashelane hotel thizeni la eThekwini hayi siye eThekwini sifike silale sidle kwenziwe yonke into. Hayi insizwa thizeni ayinemali impela engakaze nami ngize ngiyibone. Hayi yathi angibuza ukuthi ngithanda malini yathi angithathe ngithanda hayi ngayithatha nangempela. Hayi sipla imibuzo ukuthi ngiyathanda nokushada hayi ngivumele phezulu. Hayi ngishuthi ngigodoke. Hayi ngithinte futhi ngoba kwakwemali endline. Simbuza nithi uyakuthanda nokushada. Cha phela ena kushuthi ngabona ukuthi inemali le nsizwa ngayibona nokugqoka kwayo. Hayi nemoto akayihamba ngayo ngabona ngathatha kangempela ngangivuma konke nje eyithi angikwenze. Ifone lensizwa ibuze ukuthi ena abazali bami babakhona nini. Hayi ngichaze ngithi mina ayibakhona abazali. Ngesonto lalizolandela ubaba ngoba wayesasebenza. Hayi waseyasho ukuthi insizwa izothumela abakhongi bazokhokha ubaba ashinta ifunayo angitshela ubaba. Hayi nangempela ngimtshela ubaba ayikubatshaza kuthiwa lo muntu onemali engaka ozokhipha yonke into wathi nje abasho yonke into uzoyikhokha yonke cash. Hayi nangempela lifike lelo suku sitatazele umndeni ngabiza kwaSani yangasekhaya. Hayi nangempela indoda efike neimoto zakanokusho engakaze ngiyibone ngicina ku TV. Hayi nangempela ke indoda bangene bakhokhela imali bayijulukile nje amadoda ngisho endlini so ayikaze ibonakala imali engaka. Nangempela ngalolo langa futhi bavuma ngokusheshsha ngoba vele emugana awuhambi ngalolo langa kodwa ngandiza ngalolo langa sihambeke silale hotel ngosuku lokuqala angikaze ke vele ngiye kubo kaBhuti ngoba ikuvane kwasheshsha kwayisayisonto elilodwa. Waze hotel? Yebo angitsheleke ukuthi khona umuzi angithengele wona ePortasile. Hayi ngihlaleke sihlale hotel 2 days ngibuyele ekhaya ngiqede isonto lokuqala ke athi angiqoqe okuncane kwami uzongithengela yonke into ngoba yonke into ilapha kulelo khaya nangempela athumela imoto ethizeni athi umngani wakhe sihambeke bangithathe siye ePortasile. Hayi bengifika lapha ePortasile hayi umuzi kanokusho njani umuzi kathiwa weyigwili sebashona abazali izingane ziyawudayisa umuzi. Hayi nangempela ke ayingingene ke usuku lokuqala ngihleli khona wena impahla phakathi khona wenani sambeke sothenga into zokugqoka ngoba wayethe angishiye yonke into ngathatha nje lokho okuncane ngoba ngumuntu esimama. Sikhithise sihlale wena kudla wenani nganginayisebenze ezimbili abantu abathi angibasezi ngoba wayethi ngingathinti lutho. Hayi kuthe ngesonto elilandelayo bese ngoba umuzi mkhulu nami hayi uyangisinda ngendlela omkhulu ngayo athi akuvakashele nje umuzi wakhe amakamelo wonke ayisambe ngimlandele ngomuva. Angiqala ngibuza ukuthi ena hawu imali uyayithanda imali ngithi mina ukhona umuntu ongayithanda imali athi uzoyenzani ngithi mina ayibo ngoba athi ngoba nawo umuzi ngathi ukhona umuzi kodwa ngifuna imoto nje ephakeme ngifuna omunye izowesibili ngoba wayengithathe vele nginengane yomfana
engizokwazi ukuthi ingane ihlale kuyona ngempela athi-ke sihambeni angihambe kulolu kamero angisa kulona mesifika kulolu kamero hayi imali yayilapha hayi wayivula ezinye izinto kongathi usofa mevula ukuthi imali ngithi mina hayi ngeke kusho ukuthi uyebile kodwa manje ngendlela ihlonipheke ngayo le mali ngabe iqhamukaphi kanti ubaba hayi khona kufihlile mesethi ntambama sekusebulungisela isidlo sokulala athi hayi akho khona fanele sixoxe hayi nangempela ngisheshise nami ngijahile ngoba ngiyabona ukuthi zonke izinto zihamba kahle hayi mase siyolala kayi ngimphuthume ngithi baba ngiphuthume athi nje hayi ngikubonile ukuthi hayi unalo uvalo futhi nemali uyayithanda kodwa khona la sifanele sivumelane khona ngithi hayi baba anginankinga ngoba nami ngiyabona ukuthi konke kuhle hayi ashokethi mina khona isimo ngifuna ukuphila ngifuna ukuthi uhambe emhlabeni mengihamba emhlabeni uhlupheke ngidinga ukuthi ke kufanele sivumelane la uma ngabe njengoba sivumelana mekufa wena uzoceba wena nabantu bakini ngizoceba mina kodwa nabantu bakini bazoceba nathi ngokunjalo kodwa manje fanele kube khona into esiyenzayo sinike siko kube khona umnikelo sonikela hayi ngiqale ngidideke ukuthi ukhuluma ngani ngithi umnikelo wenze njani ngani kanjani athi hayi ngeke kufanele kube khona umuntu ozohamba ukuze sicebe kakhulu hayi ngila ngishaya uvala ngifuna wathi uzonginika isonto lonke ngicabanga hayi nangempela ke hayi lingishaya ingephe kodwa angifuni uqamba mangabona ukuthi ngoba nawe imali uyayithanda ngiyayithanda futhi ngizophuthelwa yilomcebo angeke futhi ngiphuthelwe lo mcebo sengubonile hayi nangempela ngiyabona futhi ukuthi sengishintshile ngisho ebusweni ngendlela ngiyona hayi nangempela ngivumeke bese ethi kodwa ke fanele ke sibalansise ukuthi wena mekade kodwa kuzoba igazi ngathi hayi ngakhala indaba egazi ngathi ngeke ngoba umfowethu wahamba kabuhlungu kabi wasethi cha kungcono noma kuthiwa bagule wasethi angithathe uma ngabe siqale ngomdala sila kuye ngama-age kodwa ezalweni lami fanele ngithathe noma yini ekade igqokile insila kuyiwashing engakayiwashi ngichathe lo muntu kuyona ngizobe nginikena ngawo nangempela ngeke liphele isonto engashonanga hayi kwaqala mina angifuni uqamba amanga umsakazi kwaqala mina hayi ngayithatha ngangakholwa kwenzeka hayi imali yaqhubeka kodwa angifuni kwangeza ubhlungu kuloko kuqala kodwa kulabo abanye kulandela nokulandela ngoba wathi sathi 44 kufike kube uwe mesubuyena siyashintshana ngoba ukuhamba komuntu ukungena komcebo kwanda imoto manje ngiyabona ukuthi ngisho ngisesawusontweni ngiyabona ukuthi hayi lento iyangidla msakazi ngicela nje ungisize uma ngabe sengiphumile nasesontweni ngiyabonakala nje ukuthi nginenkinga ngicela nje umsakazi uma ukwazi ukuthi ngingasizakala ngithe nje ake ngivele ubale ukuthi ngoba lento iyangidla uthwala ngabantu bakini ngicela nje ukuphuma nje kulento inkinga ke futhi nomkhonyana useshonile sekumi ngami izinto ibuye njengoba zinjalo nezinto nje kuyancipha nje kancipha imoto sife zonke imoto manje ngitshela usuzofika ekutheni manje lento sekuphatha kabi sebebangaka abantu kini sebehambile ngenxa hayi bawu4 nje laba abanye nje hayi lokho nje uqondene isandla sami bawu4 bane yabo nje mengifika ekhaya ngibona ngisho ithombe edongweni ukuthi angivane ngiyithathe ngiyiphose lapha angilali nje mengisekhaya mengifikela ngilali kangangoba bayabona ukuthi khona inkinga enginayo senginciphe angimngaka mntanami ngangihlala nje kusofa nje lo mkhulu 2 seats ngigcwele nginethezeke ongahlali ngisho ingane eduze kwami ngendlela kade ngikhuluphele ngayo yabo ayikho nje into engilinganayo engigqokayo nabantu nje ngiyabona nje ukuthi hayi bayasha bengizohlangana nomuntu hayi bayangixwaya ngiyabonakala ukuthi nginenkinga awungisize mntanami kodwa mangithi ngiyakubheka lento imalana nokuthi wathanda imali wavuma yonke into hayi ngiyavuma imali nokuhlupheka kakhulu akekho umuntu umkhwenyana wakho akuyisa kuyena mhlambe okuyena wamnika lento yena ukuze ukwazi nawe ikhona phela indoda eyithembile ehlala ifika nje elethe izinto ezithize ngilandela umgomo methe aqunywe ngalento siqhuma
Metha kuyageza bekuchela kimi mina ngangike ngichele endlini kungakangeni umuntu noma ekseni kungakangeni umuntu ecekeni ukhuluma naye ubaba ubaba lo okuyena umelaphi lo wayekade nikeza ubaba lezi hayi ngike ngathi ukhuluma naye wathi nje akaza axoxe nami wayekade khuluma nomyeni wami uyena wayikhuluma naye mina nje akangazi ungaze ngaye wangichitha nje wathi ayikho nje into ayikhuluma nami manje ngisenkingeni ngicela ungisize baba yini odinga ukuthi yenzeke njengamanje ukhuluma nababukeli lapha ekhaya usho ukuthi ufuna kwenzakaleni ngempilo yakho babukeli yonke lento ngisacela usizo ningikhiphe kule nkinga engikuyona sengifisa ngisho ukufa akufeki sengizame into eyiningabi angifi sho ngizame ukuphuza amaphilisi angifi intambo ngiyayisaba angazi umgibe sengubeke kangaki ngiyacela nje umphakathi ningisize ningikhiphe ogibeni ningisize angidli nje njengoba nginciphile nje ngangimkhulu ngimngaka bayangaza abanye abaningi sekuphele yonke into inkinga ke nje angazi ukuthi ngizoshona phi ngoba anginayo ngisho ukudla endlini hayi ngicela ningisize emphakathi ngiyacela cela ningisize ngithi ngiyathandaza kuthandazeki angisazi ngizokwenza nje ngicela ningisize siyakuzwa mama ningikhulekise Sithemba ukuthi uzolithola usizo uzokwazi ukuthi usizakale yabona sijwayele ukuzwa kuthiwa from zero to hero but la from hero to zero ngendlela ongakhona endlela akhuluma ngakhona uma iudaba impela olubona ukuthi ithanda ukuba senhlizweni kakhulu okubi kakhulu nokubuhlungu kakhulu lokho ukuthi sekunabantu abashonile kubo ngenxa yakhe sibonga kakhulu udaba lakho Masithemba ukuthi uzoba kuthola usizo nakubelaphi bendabuko esibaziyo kwathi ngiyabonga mntanami Nkosi kubusise siyabonga amen babukele Black Life TV isibande ezama-Afrika njengoba uzwileke uma elidingida udaba lakhe sithemba ukuthi nawe kukhona umbono ozowufaka comment section asigxeki umuntu asihluleli umuntu kodwa sikwazi ukuthi umuntu mayisethi udinga usizo noma ubani uvumelekile ukuthi amsize ngendlela akamsiza ngayo kama lami King Sicaka ngwakaluqa le Black Life TV isibande zama-Afrika asiphinde sibonane ku-episode elandelayo Black Life TV